Today marks a special moment for Azana Motion Studios, the Legacy Experience. We are live at the Riverside Hotel. By the way, my name is Nkululeko Dladla and I'm your host today. Namhlanje ngihleli nengqalabutho yezebhola umuntu ongadingi introduction ubaba uSibalikhulu ngeke ngilisho igama lakhe wena uzoyishola. Baba uSibalikhulu siyabonga. Ngiyabonga Mgwadi, ngiyabingelela wena nababukeli bakho. Ayisazani Sibalikhulu. Ngikona up and down, phela umuntu swahlala ekhaya. Sohlala ekhaya. So lo senkomo nabazulu bakho. Usulubuka ngekhaya ibhola. Wow. Kodwa-ke hayi sikhona siyaba khona ey'nkundleni kwesinye isikhathi. Bakuphethe kahle kwamasho kodwa. Hayi kahle kakhulu. Hayi ngcono Sibalikhulu. Yazi Sibalikhulu ngithe ngihlalele nje ngibukela ibhola ngabona ama-post akho lapha kwe-Facebook. Umuntu usuke yemele. Uyamnandi kodwa Sibalikhulu. Uyamnandi. Awusithathe usibeke Sibalikhulu ngohambo lwakho ebholeni for umuntu ongamazi uSibalikhulu ojwayele ukumbona elwa nabantu lapha enkundleni. Usukaphi uSibalikhulu nebhola? Yo. Kusho ukuthi kahle indaba yami izoba hayi noma inebhola kodwa kahle i-mainstream amaZulu. Kusho ukuthi nje nga-introduce obaba kumaZulu way back ngobo 1970 ngobo 1973. I was very young. Then from there uthando lwamaZulu lwakhula. And then ngisho engasekho baba washona ngo-1979. And then but from there ngase ngijwayela ukuyela ngedwa egrawundini. Sasihamba ngesigroup ney'nsizwa zakamakhelwane sonke sasapotha amaZulu khona insizwa zakamfeka nenyaka yakanhleko. So ukukhula kwethu-ke lezi zakamfeka zizalwa umntwana omvela wasebukhosini. Kusho ukuthi-ke empeleni komalume. So umntwana nawo. Mina ngiyena umntwana. Bona bazalwa umntwana usaphila namanje umama Masjid. So kusho ukuthi sijwayeleke empeleni. Siye noma kunemhlangano-ke sihlaliswe phambili laphana. Uyabona kusho ukuthi nje uthando lwazi lwakhula kodwa-ke kusho ukuthi ngokuqhubeka kwesikhathi umuntu phela uyafunda. Ngokuqhubeka kwesikhathi uyafunda umuntu yabo. Kwagcina-ke kufika la ekuthenini mhlambe abuye umuntu abe sesikoleni kodwa ake ngithi nje ijeni la iqale khona yaqala nje kakhulu. Iqale kakhulu ngo-87 kwi-final ye-Men's Day Cup. Bengilibuka ibhola before that. Kusho ukuthi ukulibuka kwami ibhola before that kwakunomalume wami wayesebenza ePoint. Lesikhathi babengasekho umalume yena wangibamba ngengane akasekho ngumalume. Kwakusahambeke ePoint lapho. Hayi iPoint la kwakhe khona eShaka Marine. Kwakuyinkomponi yaka Steve Doring. So khona uSteve Doring nenye inkampani angazi njenkampani ekhipha impahla emkhunjini. Wayesebenza lapho kumalume. Kusho ukuthi umalume kuyena wayenginika imali nge-stadium noma afike kamashu kwakuseyiMagogo. Sadlala eMagogo siye eMagogo. Kusho ukuthi kodwa ngo-87 ngajoyina emaphoyiseni. Mangibuya-ke e-college ngisebenze nakho sekuba ne-final ye-Men's Day Cup yokugcina. Then saya eGoli siyobuka i-final sihamba ngesitimela I remember. Kwaba ney'nto ey'ningi but i-incident yokuqala engayibona sengikhulile
if you remember wathatha ama-gloves ka-Derek Knight, Yeah. goalkeeper wethu. Yeah. And then ngangihleli la ngihleli khona kwakhona ubaba uMbatha ukhansela. Yeah. So washona. Usho ukuthi i-Chiefs mayishaya igoli uMaponyana head out back semuva. Bese ethi ubaba uMbatha hayi mina ngiyawalanda ama-club ka-goalkeeper. Still phezulu lapha. Uzowalanda kanjani ama-club ukuthi kangaka. Athi hayi ngizoshaya lo. Angitsho yayibonela ispark imi kanjani. Yes. So mangihleli la mina abantu bamaZulu baphela la owe-Chiefs uqala la. Hey. Wena wasukuma lo baba induku zayisawungena iground. Hey wena washo kulensizwa ngescreen. Ihlaleli when phone ukuthi ngayibakile. Shot. Abo club ka-goalkeeper. Hey kwasuka isidumo esikhulu. Then agcine ephuma ama-glove baphosa labo baphansi baphinisela egroundini. Then-ke kwaqala-ke ijeni yaqala bangilanda ngilokhu ngiba segrawundini ngo-1990 Ulandwa iwona amaZulu. igenge ye-security yamaZulu Yeah. kwakukhona uBabushongwe uMasombuka Yes. umakhelwane wami lekhaya eMahlabathini abesethu afika asho ukuthi hayi kufanele ngizojoyina ngapha ngoba ngiyiphoyisa. Kusho ukuthi ngivuma ngifike ngisebenze kanye hayi ngikonda ile nto le. Ngithanda ukuyibukela ibhola mina. Ngithanda ukuyibukela ibhola. Kusho ukuthi ngibona nje hayi lento izongihlupha le. Ngiyeke. Ayibaphinde bangilanda. Kusho lokwesibili wafike sengitshela ukuthi yena mfana. Yabona uma ungafuni uzotshela uma wakho ukuthi wena uyafolosa la eThekwini. Hayi ngibona ngibuye ngincenge kancane ngiyiphoqe. Angiyithandi le ndoda le nto yokugada le hayi. Ngiyiphoyisa mina yabo. Hayi fikwe-ke isikhathi la kusho ukuthi uma ngifika bajabule labantu bamaZulu. Usekhona iphoyisa wangcono kakhulu. Kwakhona ubaba wayiphoyisa nawo kwakuthiwa uMhlongo. Ayi jatshulwe-ke. Yes, now. Bese ngiyothulwa-ke emuva se-PSL ngesikhathi ayisekhona la eThekwini. Akabe khona la eThekwini. Lapha eCasanova. Kwakhona babambanjwa. Wayengena erana ilo office. Lagcina liranwa uMamfeka if I'm not mistaken. Hayi kuyiwe-ke kwakuye kuma-meeting-ke mhlawumbe ngoLwesithathu. Kulungiselelwa i-match ze-weekend. Kusho ukuthi uma kufikwa lapha akiwe ngiyo-introduce-wa ukuthi hayi nangu umuntu osengenile-ke uyena osezoba i-representative yamaZulu kwi-security. Hayi suka mkhulu umsindo lapha. Uthi ngizofaka le ngane le ngizoyifaka izoba i-representative kanjani. Hayi waphuma uBabuzulu. Wawuswashona uBabuzulu. uJerome. Athi uBabuzulu hayi kufanele uhamba notshela abafana bamaZulu phela ukuthi andimfuni. Mina ngithunyiwe mina ngizosho lokho. Yabo. Hayi-ke qale kanjalo ukusebenza. Sebenze-ke nje kube mnandi. Kufika yini kwakuyi-AFCON Yes, 1996. Yes. Sebenza sibamba iqhaza. Nala ebholeni sibamba. Ngaleso sikhathi amaZulu had the crowd. We're the biggest Crowd puller. akekho wayefika kuthini ne-crowd. Akekho wayefika kumaZulu ne-crowd. I think ukuwa kwamaZulu benefited amaclub amaningi especially ase-Johannesburg. Because ukuwa kwamaZulu kwasho ukuthi abantu abasenayo indawo abangashona kuyona.
Awiswa yini sorry ukuphazamisa nje Sibankulu. Awiswa yini amaZulu siselapho njengoba uthi ukwawo kwabenefita ama-team ase-Gauteng. Kwakuyimbango lo. Yayiminingi kakhulu indaba. Eminingi kakhulu. Sencane kancane umnikazi weclub uyajafa. I know ukuthi ubaba Dlamini naye kwake kwaba ne-incident where kwaba nombango kwanamadoda claim ukuthi iclub yawo kwaze kwaphuma ijaji esengirithayiwe kwane-commission eyayilungisa lolo daba yayilapha ejobheni yagcina iphasisile yonke le nto ukuthi lo iclub kaDlamini then yaqala lapho kaMaZulu ba one man owner phone business but still kwakuse kiba wedding kwaliwa nje kwake kusuke esikhale nje kuthiwa sikuyani mina ke when I came ngayibuka zonke iy'nhlaka ngabuka into eyodwa labantu and then that's I've never in my life I've never missed even one meeting, a general meeting uma kuthiwa kukhulunywa ngawo wonke umlandeli wamaZulu, not even one. Kubi kuhle uzoqhuma isibhamu asizuqhuma ngikhona I'm there because I believe ukuthi kwase kufika isikhathi sokuthi labantu babe into eyodwa. We cannot have abantu abalokhu nje kukhona uqanda amasinda kukhona wahamba waphinde wavuka abanye babe nabo bekhuluma nabo bekhuluma into babecabanga ukuthi iyona abamedinga ukuthi babone ukuthi hayi lokhu enikhulumayo akukona nakho kuyikona. You remember ukuthi amaZulu ayesponsor show Spar kwane issue uDlamini support to Spar and all that. Spar washonela amaZulu kwane benye imbango futhi after that ampanjila amaZulu sabayanda futhi waSpar ngalendlela sawalanda ngayo so kwakukuningi ikona kwakubulala amaZulu kakhulu ukuthi amaZulu ayengenalo uzinzo in terms of admin. AmaZulu aqala ukuzinza ngesikhathi kuqala i-PSL 1997 yeah aqale lapho kuba nozinzo ngesikhathi abe ono Spar. yes ukuthi aqala ke lapho ukuthi kwazinza kwanokuzinza shina uSpar mayesephuma akawabuyisanga direct ku-David Dlamini wawadayisa la kuba khona-ke imbango lokhu iqhubekile wadayisela enye indoda kwabelungu kwakuthiwa baka-Excite. yes fika abelungu I remember ukuthi sasiya ku-Spectacle makaphosiswa kwi-Spectacle sika 97 yes not sure ya safika namaklafu amabili nofethi ababili Clive wayenechima esuke nayo la iya nayo egoli. yes safika ngale egoli naficeni it was in 97 futhi kuleyo mnyaka leyo ngoba ngo-96 ayisekahle yeah ayingakawadayisa uSpar but afika egoli afika yena oGavin Lane zonke labo badlali labo yo bantu laba inqwani futhi okuyi-scheme song. ubanike ofike awahlanganise mase nifika lapha eGoli athi hayi asivele sibe i-team eyodwa kwenzeka kanjani lapho? Phela manje sicakile sonke ukuthi kwenzakalani nangu coach esimaziyo sekhona ubani lo uWalter Rootman yes
Hawu. Ikhona uWalter Lippmann. Hayi. Angilabo phela sasaphetha gezi. Yeah. Hey. I saw the whole Angikhoshile. But all in all kwagcina kudla kumixiwe kwadlalwa but kwathi makubuya la people will remember ukuthi abaningi balabadala babelapho bahamba kwagcina kudlala labadala babefike labelungu labo babekhona ngaleso sikhathi. As move fast forward Sibalikhodo ngiyacabanga ukuthi nisa like lapha yakuwona wonke ama digital platforms Azana Motion Pictures ni share yonke into nibe ningengage le conversation abalandeli bosothi bazoyithanda le conversation sengena abakwasokhela manje bangena kanjani abakwasokhela awusathe usibeke ngaleso sikhathi sengena abakasokhela because engathi bafika noma uzongicorrect manje ukuthi bafika uzinzo selukhona. Okay. Ngisho so ukuhlehla kancane before bafike. Before bafike you remember ukuthi amaZulu ayese-ownwa umlungu wakuthiwa uDave King. Yes so. Now uDave King wayenamacala. Kwakufanele ambophe. Yeah. Mangizwe. Yeah. Kwatholakala ukuthi kufanele ayidayise so ukuxhumana baba ubhikisha noNcamalala uMsholozi The former president. Yes, the former president. Ikona okwenza ukuthi ubhikisha agcine uthenga amazulu. As far as I understand it, kwaba yilo yabalapha ekuthenini uyena wayemxhumanisa uzoma uNcamalala umlandeli wamaZulu. So uyena bayibridge lenza ukuthi kuze kuzinza amazulu angadliwa makudliwa into zalomlungu awadayiswe. Hey ngiyaqala ukuyizwa lonto la ukuthi iroselwa ke umhlekazi ubhikisha. Usukaphi ubhikisha usuka la eKZN noma usuka la eKZN kodwa wayebase kakhulu eGoli. Wena business eGoli. Kusho ukuthi ngoba nami ngithola ngangamazi ubhikisha. So nami ngithola imessage kuthiwa fanele ngifike eRoyal Hotel. Awu. Uyazi. Ubiso ngiphatha umusho wamaZulu. ngabizobhikisha. Ngifike ngafica behleli khona nobaba Ngubane Lawrence. Angihlale nami uvalo lungiphethe ukuthi ngiphethe security la. Manje angazi kuzothiwani la. Ayi afike hayi xoxo kwemnandi abese bese hayi awuqhubeka uphathe lo msebenzi uphethe. By the way nami ngudlamini ubhikisha. Isibongo sami isidumo sami uDlamini. Hey ayike khuleke ke kusetshenzwe I think waphatha 3 years. Kuningi okwenzeka at the time. Yes. But ke nje ubusho fast forward. Kusho ukuthi ngezimo aphoqeleka ukuthi ayidayise. Ufundi uyayijet uyaphuma epolice. Bese angifonela. Awufikele emhlanga mfethu awufikele emhlanga mfethu. Hawu. Sikazi hayi ayifika man khona umuntu engifuna ukuxhumanisa naye. Oh vele ebholeni sokwakho nqese ukuphazamisa vele ebholeni njalo nje kube kuthiwa phuthuma nje kamanje. Kumina you know abanye abantu mina I've been in Royal 70 yamaZulu. No sekisho ukuthi indlela yokwenza even nokudayisa komdlalo nokulento kuyaphuthuma nje kuyinhle phuthuma. I wouldn't say kodwa nje kukhona lokho ukuthi njengamanje ibhola seliphethe ngendlela ehlukile but ngendlela yakudala izinto zanzeka ngendlela enomehluko. Hayi nabe ngiphuthume ithi mina shiye konke ngangikwenza ngiyakhona ngithenga. Ifikile insizwa enezo likhulu engaka la Sokhela. uzimalanga leli. Ende afike angintroduce ukuthi hey ya ndoda lo muzali ya kunjani
The only thing I showed it on that day, which I remember very well, And like, wathi mina ngiyashaya mina. Ha. Ngishaya umuntu. Wathi ngiyashaya. Hawu, savelele. Hayi ushangitshele kubhikisha ukuthi awuyena-ko se-owner Mazulu semdayisele. Manje ubefuna ungitshele ukuthi before ngiye kubalandeli kune-meeting yabalandeli. Yeba khona. Uzomi-introduce kusasa. Hayi. Nangambeka ayisiye kahle sengiyazi-ke. Hayi. Shame, I didn't know ukuthi it was the beginning of Greatness. good things. I never even anticipated ukuthi you should go come. amaZulu But it was like, aseyaphuma ehlathini asengena ekukhanyeni sehamba ekukhanyeni yabo even nathi siyaphuma ekukhanyeni siyaphuma ehlathini singena ekukhanyeni. Then I remember ukuthi amaZulu ayesehlathini. Remember Tyson Bizwa ngeZulu Royal? Yes, I remember. Siwashintshile wabizwa. Yes. And we said emhlanje sasibamba lapha eJude kwakhona uJames, kukhona uZipho, Orange, okay, because ufethu uGabadeli wakini eMaritzburg. Yes. No, kikhiqiza abaqeqeshi abaningi. Ukhiqiza nje abadlali abaningi. Yeah, nabaqeqeshi. Kube baningi. they can ususithi benqwaba etafuleni and kwakhulunywa khona uBonga Ihlobo wayi-general manager ngesikhathi ngesikhathi esanda ukuthenda babusoccer and we agreed ukuthi iClub amaZulu yayilokhu yashintshwa ngo-1972. So we must go back to amaZulu and push now about babusoccer kananazanga that's what we did. Wayishintsha yabuyisela kumaZulu. So I'm sure we didn't design good to some on. kusho ukuthi kuleso sikhathi ke lokhu angijinywa kude manje eJude yabo nami ngidoda emsebenzini kufanele nginqamule ngile yabo. But I managed ukuthi Convinced. uyangifuna khona bangangitsheli ukuthi uyangifuna. Hayi Also, kuze to kuthi some one security. day, the day ngiqala ukubona uLunga Sokhela ngiyafika lapha ingqibelo. Oh. But Awu hayi kuyajinywa bese ngibona sekhona abakashell kufakwa yeah, amabhodi yabona. Awu bese kufika lensizwa Kencane. abe siyasho ukuthi uyamazi lo ngithi mina hayi mfana wami lo uLunga lo senzela kasheli banemidlalo wabo la yamagaraji. Uthi nawe hayi usibukeke bese ngithatha ethi ntathi ngikufuna wena angithathe siyomale kude xoxeke nje. Oh, baba usokhela lo. Xoxeke nje yathi ngiyakufuna manje ngikutholi vele kuthiwe ubhizi. Xoxe and he did something which angazi ngikucabange wangipha umhlomulo ukuthi hayi doda ngenyanga uzohlomula kanje. Awuqala ukhola ngalesikhathi. Hawu Uthini kumina? thina sasihola u-10% ebholeni and waqedwa yimini 10%. That's what made me abantu abaningi ebholeni banginyanya because ngesikhathi ibhola lashintsha liba yi-PSL wasekuthiwa okwakho ekhaya okwakho okuthola ekhaya kwakho. Ngalesi sikhathi amaZulu ayengasenabo abantu. So now uzoqala i-security of-200 wenze u-80,000 10% ka-80,000 malini 8,000 rand bazofola malini labantu abawu-300 abaqashile. Imake lo mthetho wawi from iPSL yonke. Ngesikhathi siqala kuba yi-PSL it changed ukuthi imali engasangeni ebhodweni phela yayisekuthi manje yasekhaya yakho njengoba kwenzeka namanje ekhaya okwakho yabo ngaphandle kwama-knockout. Kodwa i-league nje osekhaya okwakho wena ukuthi imaketha kanjani bakunike bona i-baseline ukuthi ithikithi libiza imali engaka
but ngama-additives ukuthi wena-ke imashini yakho u-ede uMichael Jackson ukuthi azocuca Azoperform. then ticket lakho-ke will be Yeah. expensive yabo. So but konke lokho ozokwenza lapho kwakho nama-agreement ozenzela wona no-computer ticket whoever laba abadayisa amathikithi inkampani ezidayisa amathikithi okwakho lokho Ticket Pro okwakho lokho but imali yasekhaya yakho. Now abantu baholani manje abantu bahola u-R10. Now I remember when we started that kwakunomsindo omkhulu. Sorry to deviate, ngifuna ukuyicacisa le ngoba yacishe yangilimaza kube kunamhlanje mhlawumbe ngabe sangizohamba. Then amaZulu ngesikhathi a-ownwa uDave King. Ngesikhathi kwenzeka yonke le nto a-ownwa uDave King amaZulu. Kukhona umlungu okuthiwa uVille Mare uyi-CEO yamaZulu. uVille Mare bese bane-meeting nama-DQD. Abantu laba kulo 10% ikhona into abayitholayo. Ngenilana abantu kuyenzeka bathola u-R5. Uthola u-R10 umuntu emunye akuyabona le nto ukuthi iyabheda. But why not mina ngibanike R50 plus ngiphinde ngikhiphe izinto zase-cheap plus ngiphinde ngikhiphe u-R15 ukuthi umuntu athenge noma isemishi noma yini. Futhi leli is-R65. Kukuyena uyayidlela imali uyayibeka uyanayo ekhaya but utholile. That's a monthly or just a No, picking? nge-mesh nje. Oh, akithi nayo ushaye khona kodwa so-control inamba. Like sec sicontrol inamba ukuthi okay le mesh incane le dlala ne-fields ngeke babane masingathola abantu bawu-25 isikhile u-25 iyanetha yabo. Then-ke we worked on that budget yabo. Kodwa uqeda uselibulela ibhola ukucama security umsebenzi. I remember I went to Joburg siyodlala ne-Chiefs and khona ubaba umnumzane Shoba akasekho wayekade ese-PSL bebhekene ne-security e-PSL. Ubaba Shoba angibuza ukuthi awuzongichazela le nto kuthiwa yenzeka lapha. Indaba isikwi-PSL manje. Hayi sikhuluma nje ayikho lapha ehhovisi. Angibuzi ngimchazele mina ukuthi baqashe phela babe u-300 kukhokhe abantu abawu-200 uzobaholelani? Uthi 10% wala. Then wayibona that's what changed the whole of South Africa ukuthi kubuyele kwi-budget ukuthi no ayibudgetwe le nto manje angabe untaranta akubudgetwe manje ukuthi wela mhlaba amakhulu engazweli Chiefs Pirates those people abebekhuluma 10% wawomkhulu because if Chiefs yenze 500,000 10% of 50,000 so these people will get money but kuthina Lokuzwela. nakwabanye o-Cape Town Spurs whoever lamanye amaclub kuyazwela yabo. So then it changed again ngoba kanjalo. So bengifuna nje ukudlula kule ukuthi kwaba kanjalo. So isimo-ke saqhubeka so babusokhela-ke mayifika yila kuqala khona ukuthi amaZulu abe ne-head of security eholayo eholelwa iclub for the first time in history. Kwaqala ngami ngaya lapha e-office ngahlangana nobaba uGraham O'Connor. Graham O'Connor, yes. Then they offered me whatever they offered me. Kuthiwa ngiphathe slip yalapha engangitohoza khona babuka babona hayi sokunika into engakathini ngoba la uza ngekhathi ithile banginika-ke lokho yabo. Ngaqala-ke ngathola lawo masentiki yabo. Kwaqhubeka-ke so izinto seyiqala ukuba formally-ke manje going forward. So kuningi-ke engicabanga ukuthi ngaleso sikhathi umuntu changed kwi-security. One, i-security needed to be trained.
Okay, kwaba ne-Ellis Park disaster. Yes. Where abantu abanjengo-Professor Slosh, nomnumzane uMajola, Yeah. nomnumzane uThidela, played a very big role in changing izinto PSL. In terms of training, nabantu bathatha bawu-trainer, we all went to training. Nangiyiphoyisa, but I underwent the training ye-security. I did that. I'm registered with SIRA as a security service provider through PSL. Lokho kuvula umqondo kwakhona nabantu ey'ningi ezashintsha i-PSL yaba nge-standard ekusona njengamanje. I-PSL is one of the best in terms of running the league. Angikwazi okunye amanye ama-administrative funds, but lokhu kwezokuphepha kwabantu, PSL is up to scratch. Let's talk about security kakhulu sigxile kuyona because by the way sisakhona e-Riverside Hotel eDurban North sisafisa nje ukuthi nivakashe. These are our new partners Azana Motion Studios. Sifisa nje ukuthi nihlezi nikhona nibavakashela ngoba sizohlezi sikhona nje la. Ngisela Sibakhulu the security kuyibhola usebenze kumaZulu ngezikhathi ezinzima kakhulu where iqembu lalingenzi kahle. Mhlambe awusithatha usibeke ngama challenges owawafacea. One of them sizoya kuyona mase singena kubuholi bakwaZungu, but one of them is to get a call yokuthi abalandeli sebeshaya umqeqeshi. Izimpi oyilamlayo bese kuthiwa kusenkundleni umqeqeshi use uyayidlala leyo role ukuthi utshele ukuthi yazini sekuyabheda manje mdedela umqeqeshi njengemuntu okwi-security ngoba usubona isimo senzo kuphela. Just ukusitshela nje ama-challenges ofacane nawo. Directly akulula ukuthi usho ukuthi as a head of security akulula ukuthi usho ukuthi le ndoda ayihambe manje isihlulekile, but mhlambe ngokureporta ama-incident because remember kuseklabhini ukuthi are they prepared if ake example udlame lisuka kushaya imoto zonke lezi, are they prepared ukuthi njalo kuhlele kushiya imoto all the time ngenxa yendoda eyodwa engawalithi ama-result for that match, you understand? So it's up to i-club ukuthi yona ibona kanjani. So mina what I do is to submit my report. So if you submit your report either kwi-league noma kuyinentosi kuningi eklabhini, kuningi okwakwenzeka bokushaya kwabantu onompempe. Sometimes ngale early days nami ngangike-enjoy ukuthi sengathi le ndoda ngakithi ukukitaza kancane. Ngangike-enjoy ukuthi ngathi le ndoda kanti bayade uyibamba kancane. I remember one game sidlala neBenoni Premier. You remember? Newcastle. Khona ngifuna siyekuyona after le. So I remember ngesikhathi ureferee ephika igoli lethu. Usuka umsindo abantu bephosa sokuliwa yabo. And one guy ngeke ngimusho, but he was the official kwi-league. Wangihlebela la endlebeni isiningi ethanele sibuka kucatshanga ukuthi manje ngadinyakazo wathi dubani imesho wathi itubeni demesho. Ubonana ubona isimo noma ubona ukuthi ubona siyaroja. Ayigithi mina ngibuke ngibone nje u-Esngoma sebemfake amaphoyisa emfake enyaleni. Yiphi inkundla? I-Upper Park eNewcastle. Hayi ngene ayisibakhuza abantu behle ibhentshi le-Premier lagcina hlele emva kwepali. Akudlala umdlalo uzuphela. But you remember what they've done before that game? Yeah. The Prem. Undlovu. Yes. Undlovu had
kidnapped the coach. Yes. uRamadan. Yes. So abantu we hyped up ukuthi hey lo muntu lo uzorobha manje. Yabo. Serojwa manje lo muntu ukidnap ucoach wethu. And wamkidnap ehamba nami. Wamkidnap ehamba nami. And ngamncenga uKathina Dave wethu. Ngeke lo muntu. Sesingodlula lapho sithatha usibeka lezo story because the story lesacishe salimaza image yebhola. Kwenzekalani ukuze ku-kidnap coach? No ground sasingalazi. Then ucoach wayethu ufuna ukulibona iground elinjani. Yabuma kuthiwa Abu Park stadium eNewcastle. Nama wathini ngangazi Rumelini eNewcastle. So we drove and masifika la hayi amagate avaliwe siyojikele ngala sithole elinye elivuliwe. Asehle singene. There's okay. Kanti khona security ye-Prem bafone Epinon. bafonele uNdlovu. Beke Mercedes. Now where uNdlovu what put UNdlovu under pressure was I was in front. Yeah. Oh, drive yakhe imoto. No, siphuma phakathi egroundini wasithole egate. I was in front. Kube insizwa udriver wekhumbi yethu number 2 ucoach number 3. Wasiyeka thina sobabili. Wayoshaya ucoach. Manje lo muntu wayefaka ama-ring qaminwe yonke. Ihlubula ucoach lesiqhubu. Coach ngeqhubu. No, so now ila iyona into emfaka enkingeni ukuthi wabayekela nje bawu2 uma ngabe uthi amaZulu awudinwa ukuthi amaZulu angene egroundini bezofaka umuthi. Laba bila ohlangane nabo egate Ubayekela kanje. bayekela bona. Fayi ngabashayanga. Labo ohlangane nabo kuqala. Bawumshayelani lo. Yabo. Umthatho ohamba naye umfake emotweni ohamba naye. Wayahamba nenye insizwa ngengitalu yakhona la eKZN. Cha ukuthi ngibona isikhathi sebalkhulumande kuningi ekufanele sikukhulume. Before singene kwezinye ngicela ungithathe ungibeke kulomdlalo woSuthu neSundowns owawuse Kingswell team. Lo wacishe wafaka ucoach Peter Mosimane enkingeni. Kwenzekalani lapha? Yeah, check it. You're into both. Angeke ngazi. I remember lo mdlalo kwaba 3-3 sikosa khona. Yes. But I don't know ukuthi yini abayibanga no Mr Ngwenya. uPeter. And uPeter wagcina Mbekisana. wambekisana and waxolisa and to be fair to him waxolisa and if umuntu ezehlisa there's nothing more than that. Imoya iphezulu I think but it was a very good game. Got 3-3. But ngiyacabanga ukuthi khona kwakhulumeka mhlawumbe sathi ngangwenya. I don't know, I'm not sure. You remember ukuthi wayeharasa kwakunalento yokuxina referee. Yes. Then uNgwenya waye-interfere up as the head of security on the day. Yeah. So kwaba naleyo commotion. Yabo. But it is what it is. Washisa kwakho mfethu. Manje sesiyahamba siya kusuku ngangisabhala lapho sebalkhona. Ngosuku lesigameko sase Hilton Hotel. Hilton noma lengase ICC. Hilton. Hilton, Yeah, Hilton. It's big enough. Ukanantswa ukufika kobuholi bakwaZungu kumaZulu. I Go. Awusathe ngaleyo moment yokuphuma kwabantu basokhela kumaZulu. As imember eyayiSenior nabasebenzi beqembu. Yeah. Ufika kanjani umyalezo? Ufika kanjani emotionally kunina ukuthi abakasokhela abasezoba iphathi yeqembu? Yo, get it close. nje ngimhlonipha kakhulu uDr Sokhela, you know. Ngakwenza kumina at the time because
other than ukuthi angifonela ngithethe sengidayisile club. He decided ukuthi he must drive aze kumina ekhaya. Azongitshela iclub sengidayisile. Ukutshela nini ukutshela esenzi ngaka-announce. Because wa-announce ekuseni Ngaka-announce. ngale busuku isitori saphuma i-press conference ehhovini. Kwangaka-announce. Kwangitshela nje This one, so. mhlawumbe ngo-3 ntambama wafika ekhaya wathi usekhaya ngathi mina ngisekhaya wathi angiyeza lapha hayi wafika wathi hayi mfethu sengiyidayisile iclub uyamazi uZungu mina ngimuzwa ngendaba ngimazi wathi hayi uthengile usomabhizinisi yena uthenga amazulu hayi kahle mfana wala KZN bekengidayisela umuntu engingamazi yabo. Then it was good wangitshela wathi hayi futhi ngeke enze inxoxo. To be fair umuntu stayed until contract yaphela. I stayed 3 years until my contract finished. But in fact wayivuselele uZungu eminyaka emibili. This company. So but leyo emotion yayikhona. I know uyabona isikhathi kuyo Hilton. Something that I've never said kwabanye abantu, and I remember ngangino brilliant and sino brilliant eHilton or ekuseni on the day I did. wafika babusukela nobabuzungu lokwabini uzomintroduce kubadlali introduce kubadlali and This is special. it was good kamnandi hayi sibithina sonke wa-introduce and then we had to arrange for indaba bahlangana-ke no-brilliant ngoba phela yena umuntu uyi-meeting Yes. kwahlanganiswa leya nto-ke ngokushesha yase-Hilton. But I remember when I was there abantu bebefika abantu Ngokuxwela. abantu befika abantu and You're taking up. I remember one guy Any. bayifikile lapha egqoke kahle kuthiwa hayi uzointroduce-wa koGwabini ukuthi abe team manager. So the guy was there and also a team manager. Ukhona wena uyithi mina. Ngona and ikhulunywa kumina hayi ikhulunywa behind ilokhu njani. Ubani lo othi uzointroduce ubani lo Magama abantu ngeke magama abantu ngeke ngithole in my book it will be there because my book will be revealing everything. it's a tell all umuntu amthatha ngesankantolo mayithanda it doesn't matter but yabo and then kunya where that emotion ngaba sokhela qokusuba Yes. President uZungu Yes. Jersey and all that. Yeah, I saw the emotion. That emotion I saw changed everything. But President uZungu being President uZungu when you sit down and say what I want to tell you this. Asifika sahleli bafike bahlala noManzini uZungu hlala ngala wasithi madoda hey nalokhu nilalela abantu bekhuluma la nina yenzani umsebenzi hey angifunda nina hey yini nisenza amaZulu senzani ndila ngathola confidence ukuthi nombani ungakhuluma it doesn't matter umphathi uthe asebenza ngoba yayikhona lo nto even kuma staff mesifika lapha eHilton because thina abanye bethu bafika vele sesibuka ngelinye ihla ngoba vele istory sesigcwele vele emaphepheni so istaff musho lento iyaqinisekisa ukuthi kwakhona lezi nkulumo ngiyajabula ukuthi futhi uyacacisa ukuthi engaqhamuka kupresident hayi no it wasn't coming from him yaqhamuka kubantu I will say mostly abantu engicabanga babeqhamuka eMlazi. I thought first
But mhlambe I'm being unfair. Bangithi abantu beqhamuka emlazi. But abantu that way Very close. thinking ukuthi Yes, uZungu will To will this. follow what they are saying. Athi hey hamba nonke. Yabo. Which didn't happen. And I'm happy ukuthi with amaZulu under President Zungu I achieved as a team manager. I achieved some highest marks. Remember in terms of qualification CAF Yes. and Under group stage Yeah. and all that. So really kumina kwakheka leyo nto ethi is an honorable man. That's why even when futhi sekufika isikhathi la engitshela khona ukuthi le ndoda shayile. Though a little bit, I felt a little bit of emotion. But I looked back Yeah. and I said, I'm the last man standing in terms of abantu who brought amaZulu together. I'm the last man standing. So, man, thanks for konke okwenzekile. I must just accept this opportunity ukuthi nami ngihambe ngiyohlala ekhaya and they will tell you everybody staff amaZulu manje. Owners amaZulu. CEO, I talk to CEO anytime. I'm still that lady that she knows. President, I'm still the same guy that he knows. If any problem, he will call me with a nama nginenkinga, I call him. And to tell abantu abaningi because abantu like to talk izinto ey'ningi abangazazi. There's never been any animosity between me and the Zungu family. I guys not even once, not even a hint of it. In fact, the president has helped me into learning. I would end there. But I know his heart. I know there is a human being same like Dr. Sokel. That's why I was writing that post. Githi Bobachat, the last three owners amaZulu are the same. They were human beings. They had le nto le human beings ubuntu ubona ngaphakathi khona le nto le ikhona le part yokuthi phela manje sekudlalwa ngami ngiyabona ikudlalwa ngami but the element futhi yokuthi ngithi athi umuntu hey umuntu lo mfethu ngiyakubona xa yini la ngenza kanjani ukuze silungise le nto yabo kube mnandi futhi yabo. So that's my thing. I've never had any issues with the current management amaZulu and I'm proud to say amaZulu will respect me. You know, just for your information, I know you see me as a young man. Not a young man anymore. I'm turning 60 later this year. 60. Something I never thought. Abantu bayebathuka ukuthi why would you never thought ukuthi you are turning 60? I never thought ukuthi You will never turn 60. I'll ever turn 60. I always felt young. But only after I was staying at home and depending how old I am. He didn't check your idea, man. Hey, 57. Yeah. So then, yeah, I've accepted it and it's nice. I think I'm aging very well. Sikhuluma ngayo uManzini uGwabini. There are currently stories going around. I saw SABCSports.com Umari Dwaba showing her support to president to take over ISAFA as a president ISAFA. As someone who worked with uGwabini as usumchazile ukuthi umuntu onjani and you work in football for more than 30 years, most of your life. Yeah.
But what actually? Is he taking a right direction to become the president of SAFA? Like, Maybe let me start here. I know Gucci choosing to be the SAFA president means to be absent at Amazon, which then touches a little bit of my heart with if it is no longer present every day. But for me, I think if structures of SAFA agree, they will be making a mistake. I think President Uzungu makes a lot of good decisions in whatever he does. So you saying Bobe benzi iphutha mabengamniki? Baba benza iphutha uma bengamniki. If he is going for that, I think he qualifies for me to be. Now I think we just need to follow what happens internationally, where business people are giving an opportunity to lead football, because this is a business. Football has got a lot of money. So if you take football and you give it to me, I don't even have. Yeah, you're Naima. So I will take money and put it in my pocket. I will not do whatever. But I think it's a good choice for Safa. For those who are looking for him, it's a good choice. Though I have that thing to say, hey, I'm an Amazon supporter, so I would say, hey, but I would love to see him staying longer at the club, because I understand with the constitution in Safa, it doesn't allow him to be to do much involved in the club level. Yeah. Ukhuluma ngayo i-leadership kaZungu kuwona amaZulu. We spoke about ama-achievements enibe nawo. One of them, ukuba kwi-final ye-M10-8. Yeah. Like before ngiye lapho, ini le yenza ukuthi i-Pirates namaZulu igame yabo ibe personal. Yini le dala lokho? You've been in football for years. When these days or even when wasifundisa before amaZulu medlala ne-Pirate kuba nalowo nto leyo. Ikhozwa yini loo nto? I think okudala kakhulu lokho indlela abanye abadlali behamba ngayo bejoin Pirates. To abantu abaningi, there will be that thing that ukuthi i-Pirates isithatha njenge-reserve. Why? Yabo. But even that spills over even to the supporters to say, hey, labantu laba sijoyina kabi. And what have you. Yeah. So I think that's basically that. Uti. People felt Uti. They're taking us as their B team. If they want someone here, let someone will go. You know. But M10-8, you. Talk to us ngaleya build up, because I remember i-build up earlier finally kwakade kusanda kubekwa isile esisha. I remember amaZulu ayenalento yokuthi ayinalomuzwa ukuthi sifuna ukuhlonipha isilo esisha ngendebele. Angiyakhumbula ngibuza umbuzo ku-Coach Mandla Ncikazi sasesemhlanga. Ngibuza ukuthi amaZulu nangathi azo honorisha isilo ngale final afuna ukuwina, and sasikhona nazo. Yes. Impendulo ka-Coach Mandla wathi nathi esethu isilo sifuna ukuzohonorisha njengamabhakaniya. Sinomlando omuhle kakhulu njengamabhakaniya kwaZulu. Washo kanje u-Coach Mandla. Awusathu sibeke kulela viki building up to the finals. Naleya incident yenza ukuthi ngize ngikufonele ngo-7 o'clock ngithi ngiyakufaka manje sidinga ukuthi No, it was a very heated, I think, heated 2 days, Monday and Tuesday, if I may, because
On Monday, Mm. I was at the office. Mm. So, you know, our office is Yes. Moses Mapit. Yeah. Now I'm told by people that somebody Husband is good. doesn't want them to go to the toilet Mm. because they say, hey, no more. Nobody from Valid. Zulu must come here. Mm. Then I took Ron Morog and say, hey, Ron, come, let's go and see what's happening. And then we went straight into the field. Mm. And then on our way back, these guys, there was about 10 of them. Sure. Then these guys say to us, no, So, you must. So last time to come in here. Mm. So he says, who? Mm. Say, no, this is our ground in wara. Mm. Then I said, okay, it's fine. Okay, who gave you that permission? Mm. No, hey, this is our home game. So there's no home game in the final. Home game is on paper. Mm. Not Mm. that you own rights like it's a league match. Mm. So yeah. then I went to the office, I reported with general manager, this is a story. Mm. And then I think we discussed, report to the league first. Mm. So I wrote to head of security person. I think he tried his best to address the issue. Mm. Yep. I would think also it was above him. Mm. They have talks. I don't want, he's my friend, and I've worked with him for many years. years, So I don't want to, even that's why I don't want even to call his name, because he tried his best, and that's why. But I think he escalated the matter because on Tuesday, Mm. I sent another email Oh, it's still up. to say, I would not to. if these people are not out of here by 2 o'clock, Mm. then we're coming in. Mm. And then Mr. Zungu called me. Mm. I don't want to discuss what he What was it that said to Yeah. me, but he told me ukuthi msanuba makwala nina ensaba yemafana. Mm. Yabo. And then I was just saying, Yavubelo. so Yeah. we when we were there, Like, I would know. I'm thinking where I'm gonna get this to, and then some supporters phone and say we are here. Mm. Dang. Asazwe ngani ama-support? I don't know. Mm. I don't know. And hey, it makes me very emotional because when they came, Mm. they were asking me to say, hey, stay behind. Don't go there. Kucha ama-support. We want to, you mustn't go there. You will go alone there. Mm. And then I could sense that Something bad will happen. these guys, yes, I'm going with you. Mm. And then when I got there, they just started, who locked this change room? Mm. Must open it now before he dies. Mm. People try. Then the guy quickly, and then they opened it. But at the time, at the commotion, the stadium manager came and Type. it was agreed. The CEO came. The league signal. Yeah, the league CEO came and she came with a solution, Mm. which I think benefited both teams. To say, okay, equal number must remain. You look at your dressing room, you look at this. Nobody goes to the field, Mm. which was fair, Mm. right? But I'm saying, I'm right to choose. while there was this commotion, The action bad. I'm sure they'll 6 times. 2 policemen came, Instead of it, unknown to me. score out. One was a captain. They were looking for me. Mm. And I say, I don't know these guys. Mm. That's awesome. They say, are you coming? I say, yes. Nakhuluma slow. Okay, yeah. Okay, no.
It's fine. Let's go to the stadium office. When they never said anything. In Shima. What they were saying to the stadium, no, these people there, these Paris people must go. Was to shop. So they were not understanding the dynamics of football. Thank you. Then I learned later Oh, to honestly, that somebody phoned that is right. the police and said, my life is in danger. Oh, yeah. So then I was working well with the police when I was doing this, when I was at Amazon. So the whole police setup was Probably purpose. excited and they were trying to protect. And I remember that more police came on the day. No. But I was told that somebody wanted to attack me. And I saw one guy who came there. I said, is this guy a policeman? But when I asked, they said, no, this one is not a policeman. Why did he come at the same time as the police? So, but that game, we lost it. Huh? But for me, I think what Amazon people did was It's not about either for was much better. I hope they still do it now. Not to let people run all over your head and think that because they are team A, then they will do whatever. In my time, nobody would do anything. But I know that immediately when I left, somebody was fined at Amazon by the league. Because of that. Against Pirates, yeah. Sibalukhulu mhlambe sesigoqa. Usibalukhulu usesebenza ebholeni iminyaka engaphezu kwe-30. Yeah. Ikuphi uSibalukhulu akufisela ibhola lase-South Africa kakhulukazi ibhola laKwaZulu Natal? It's growing. Ibhola laKwaZulu Natal. It's growing. 5 teams in the PSL is not Singabuyisa ama-ofisi azohlala. a league. Yeah. Yeah, we can have. That was the reason why. Why do elevated. in Johannesburg, in Gauteng, there's only 3 teams. Why do we have to have offices there? You need to have satellites. Why do we have to pay more to go there? Yeah. A satellite, a small office here to say, deal with the issues of KZN. But well, it's up to the big guys. But I'm saying our football is growing. We can do more. I just hope that the teams themselves will understand that unity is power. If they are united, if they are ready to work together, we can have another club next season. We can have another club promoted next season. But if they're gonna become enemies, they're gonna try to have camps like it is, this one goes, this one goes. Then I can tell you now that more than one will be relocated. That's we've seen this before. Remember, we had 5 teams before, and more than one was relocated. That season. Yeah, another one was sold. Yeah, another one was sold, and then because I can tell you now, they must expect rough. The going is gonna get rough. The going is gonna get very, very rough. We have a chance to win the league. We can be number 1 up to number 5. Because you don't repeat what mistake. you've done. That's the previous season. Yeah, boy. So what happened to the teams that are there might not happen this year. And we've got a chance, but unit.
hey, I need a midfielder. Hey, I've got one that I'm not using here. Can take this one. Yeah. I can loan you this one. You know, rather than loaning him to teams from Limpopo. Well, how is a person from Limpopo going to help you? You see? So yeah, that's for me. It's a good thing, but we must be clever in how we manage it. Are you still available to play a role ebholeni noma usuthatha umhlala phansi noma uloyal kakhulu osuthini? No, I'm still available to play a role at Pauline. I'm loyal to Usutu, but then when opportunity come, we will look at it and then say, this one, I can take. I'm cut. This one, I know. No. There are certain areas where I will say no. But yeah, I'm available. No. Siyabonga kakhulu Sibalukhulu, kuyajabulisa ukubona. Sesobona ngaleyo ncwadi leyo othozoyibhala. Thank you for watching. Make sure you keep on liking, sharing our content. Visit Azana Motion Studios on all digital platforms. Like, share. We're live at Riverside Hotel. This is our new home, our new partners, our new sponsors. They just join us. Keep on supporting them. Mufuna ukuletha umuntu wakho, mufuna ukuzobuka igame ola eThekwini, Riverside Durban North. It's closer to Moses Mapira Stadium. It's closer to Hollywood Bets Sharks. You can come anytime. Durban, visit Riverside Hotel Durban at Durban North. Sentanda, siyabonga.